uKatlego enikeza futhi lapha ke yena lapho Ndaba ayithethwa lapho uNdlondlo aboneka ibhola futhi hayi khona onethuba yes ekugcineni ulithintile uHoto ekugcineni uthe lakho uHoto uthi mina engikorile uHoto uyibuyela phana ke i-goalkeeper uyilahlile lapha ke wayibhayizisa uthi ke ulithintile lapha uDion Hoto ukhomba phezulu emafini ubonga kophezulu ukuthi ngaze ngalithola nami igoli lokuqala ku-MTN 8 2-1 khamba phambili iOrlando Pirates nakade bekhipha igogo babuyisela manje lapha bekuzoba buhlungu khona ekuyona iOrlando Pirates ukudlala nabantu abawu10 eningawini angazi ukuthi kom ile ndoda ukuthi ithini isho kubani nayithi kom Jabulani Nantes ake siboneke la le bhola uyena ngempela uNdaba ayithethe noMaswanganye umthakathi weNdaba waselibeka nje ulithintile ngempela uDion Hoto igoli lakhe akho kugabaza ke manje ulithintile lapha ngempela ibhola walikora Dion Hoto igoli lakhe lokuqala ku-MTN 8